Abaphathi beKaizer Chiefs basanda kuba nomhlangano obalulekile nomqeqeshi uNasruddin Nabi nethimba lakhe lobuchwepheshe ukuze kulungiswe imiphumela engemihle yeqembu. Lo mhlangano ugqugquzelwe ukuthi leli qembu lihlulwe ngo-2-0 eRichards Bay, laphinde lashaywa iMamelodi Sundowns, laphinde labhaxabulwa yiSuperSport United ngo-4-1. Umhlangano ubugxile ekutholeni izindlela zokuthuthukisa ukusebenza kweqembu. Bekungewona umhlangano weqembu lezobuchwepheshe wangemuva komdlalo, kodwa bekuyisession yokubonisana nabaphathi ukuze kudingidwe indlela eya phambili. Leli qembu lizimisele ngokugcina liqede endaweni yesishiyagalombili kuligi, liphinde liqinise namathuba kuNedbank Cup lapho selifinyelele khona kowandulelo wamanqamu. Umhlangano ugcizelela ukugwema impinda yesizini edlule ephoqayo yokuqeda endaweni yeshumi nokungawini neyodwa indebe. Njengoba sekusele imidlalo eyisishiyagalombili kuligi, leli qembu libheke ukuguqula izinto, lilwele ukungena ku-top 8 kanye nokuwina isicoco seNedbank Cup. Umhlangano ube ngowakhayo, zonke izinhlangothi zivumelana ngokuthi iqembu alikho esikhaleni esihle futhi kumele kwenziwe izinguquko ngokushesha ukuze libe ngcono.